Asibingelele eNingizimu Afrika namhlanje sikhona la Dundee July Maskandi Experience khona la eDundee. Njengamanje ke njengoba usilo wayichazela abunalo ukuthi ke kuzoba khona live. Athi siloqala le dlalo live ku Maskandi Experience ku Dundee July Maskandi Experience khona la eDundee ke umuntu yenziwa umuntu akazenzi uyenziwa umnandi ephemile qala kithi ngiyabingelela nakubona bonke nje ababukeli siyathokoza kakhulu ababukeli beMCDU TV siyathokoza kakhulu qala kithi Bhuti omdala mina ke angazi noma ngothiwa ngithatha iside noma ngenza njani kade ngakubeka njengenkosi esiginci yabona bhuti khona into yenze lapha yana lamandla mangakabhuti akhamba ngingathi nje uNkulunkulu yena owaziyo mfowethu nanokuthi amonke amandla siwathola kuye njengoba mina ngiguqa ngedolo phansi ngikhuleke kuye konke engikwenzayo ngikuthola kuyena ngoba kusuke kwenza ngesikhathi sakhe ngikhulekela ukuthi nje intando kaNkulunkulu mayenzeke ngikholwa ukuthi futhi nayo nakho lokho kwenzekayo kuyintando kaNkulunkulu ngiphinde futhi ngiphakamisa isandla ngoba ngaphandle kwabahleli balomcimbi ngaphandle kwababunala umuntu ohamba eyolanda ikhono la elivaleleke khona eligqibeke khona alifundulule alilethe phambi kwabantu ethi mayiletha phambi kwabantu ne-reaction yabantu iphinde ijabulise njengoba besise stage lokho kuyasithokozisa kakhulu qala kithi mhlawumbe qala kithi umunye wabantu abaculi bakaMaskandi abavocal kakhulu ekuthenini umculo waMaskandi awubuyeleni ekudlalweni live njalo qala kithi ukuthola lithuba kwabunala ungathini kuyena ukuyibongela uzokhumbula ukuthi esikhathini esedlule ngike ngahlela nomcimbi okuthiwa umuntu wenziwa live Maskandi Experience exactly that's why ngisho ngithi uvocal kakhulu yebo ngangibuyisa lento live ngoba ngase ngibona silahlekile abaculi sebephatha nama mic stage abaculi bakaMaskandi ngabuka ukuthi kukhona la ezohamba silimale khona ngoba isignature kaMaskandi izolahleka ngase ngibona ukuthi no kunokuthi mhlambe umuntu ahlale khosombe nathi haya kwenziwa ngani ukuthi kungcono enze bese bethi abantu abanamandla ukuthi besinika umsebenzi njengoba bunala besibone sibe kukhona esibhizi ngapha njengoba namhlanje sikwiDundee July Maskandi Experience qala kithi kumina kukhulu kakhulu lokho ngiyathokoza kakhulu ukugxoba kule stage okukhulu kunakho ukuthi ngiphinde ngigxobe ngizodlala umculo live mfowethu ngi-engage live ne-audience lokho kuyangithokozisa kakhulu qala ngizwile ukuthi awuzodlala kanye awuzodlala kabili ngathi uzophinda kathathu akanoma lo ngihlebekile into kuyiyona yini ngithi no iqiniso limsulwa lelo angizungena kanye angizungena kabili kodwa ngizongena kathathu stage kwayikhona lokho kukodwa kuyithamsanqa awuhlebele vele bazoyithola vele kade uzokwenzani kathathu stage ngifike ngiwumuntu wenziwa ngidlala live ngiperforma ngijabulisa abantu njengoba sibonile abantu bejabulile stage uzobavezela futhi nawo moto hayi ngizobavezela nakathanda ukuveza yebo mfowethu ngiphinde futhi ngibuye ngize kule program kaMgqumeni uthe ubabunala mangabe ebuka ukuthi ubani umuntu ongakwazi ukuthi amenzele izinto zenzeke phambili ngoba isiginci siwu lead guitar iginci zonke ilandela lesiginci engisidlalayo wayesebuka ukuthi no umuntu vele okuyena ofanele enze lento yenzeke umuntu uyenziwe bese ngithintana ukushuthi nje njoba ngila ekhaya ngiqashwe kathathu bese ngizodlalela ke elinye lamaciko kaMaskandi isiginci futhi nalo enzocula la bani go keep information Futhi le view izongena sebebonile vele no ngizosebenza namavikela mbuso abhadele nawo athi no umuntu wenziwa uNkulunkulu weyiginci sondela njengoba siyakuleya nto siyasidinga isandla sakho ukuthi sibe khona kumavikela mbuso njengokuthi ngumuntu ovulelekile kunombani ngakwazi ukuthi ngilithathe lelo thuba ngilisebenzise njengoba namhlanje ngizobuyela kathathu stage okuthi lapho ukuthi ngishintshe kathathu bengiyindlela ngumuntu yenziwa ngizobuya ke manje ke sengizoqoqoba ingoma zebhova ngiyithinta nje ngikhipha njengoba zinjalo khawula kithi ngikulindele le interview ngizoyigcina bazobona abantu ekhaya ukuthi ke italent elikhulu kakhulu noma kanjani khawula kithi ngoba konke kuphambi kwamehla abantu ikhona lokho usijabulisa kakhulu siyabonga kakhulu bonke isikhathi sakho bhuti mdala sure siyabonga umuntu yenziwe besinaye namhlanje sichazela kabanzi ke ngomsebenzi wakhe azoyenza uyasho ukuthi ke uzobuyela nje kathathu stage 3 times zoqongqotha nje isiginci udu hayi
nyeni ngiyangizwa ukuthi ngithini ngithi ngiyangizwa ukuthi ngithini ngiyangizwa ukuthi ngithini kodwa bencane ngifuna ukumxoxela wona Nyezo ngifuna ukumxoxela indaba ngamadoda emva kwami ewe madoda shona phansi manje ubatshelwe manje ngizozwa mina ukuthi ngithini nakho yabona amadoda emva kwami amadoda athwele manje anamandla ngiyabona abanye bathi hey uyabona umbheki usekudele izinto zakhe uselokhetha abantu bathwele ukuthatha lokho ukhona yedwa phakathi kwenu ngitshela endlini yoyedwa nabantu abasemva kwami la angithi uyabona-ke mina ngiyabazi yazi ngoba siyazana izathola endaweni ejemede ibambe phela I'll take
ayetha nje ayeye ngakubonisa nje phezulu umuntu ojabuleze nje abenze nje ojabuleze ngamanzi eze nje ngesandla sakhe ngiyaphila bafowethu igama lami ngomuntu wenza isithutha sekuzi manje neshobeni mama ngithazela ngoba uthi nakwazi ngesekolo ikamela kanje ngakho khona akuningi esizokwenza sizonijabulisa ukhoma.